ngiyazi le nto mina mfethu. Cathi kuyophela mhlambe nganoma i-hour noma yini. Idokoda ngilazi likephi. Yes. Yebo. Ukubona vele ngime nje ngibuphuli. Kodwa ngilazi idokoda likephi. Mhlambe kumele ngiqale ngihlambuluke emasangweni ngicela ukungena kulo muzi ngoba akukhona ukuduka komuntu lo. Sengifana nemoto manje up and down komgwaqo. Yes. Engikwaziyo nje ukuthi lo muzi engikuwo isebuhleni kodwa ukuthi ngimamaphi nasebuhleni kwazi ushembe kuphela ngishembe ngaze ngaduka. Hey. Sekuney'moto ey'ningi kanti mina kade ngifika la zazingekho iy'moto. Manje leya ndlela engangimake ngayo ngisayibona sivalwe iy'moto. Yazi sekungenisa abatha nje umuntu ethwavaza nje kushuthi. Manje iy'ngane ey'dukile zirephothwa bafethu. Iy'ngane nje ezidukile zibekwa yazi ngathi manje ngiyingane. Ngazi ngiduka kusena. Ngiphumela emizini yabantu cabanga. Shembe ngaze ngaduka ebuhleni. Nale damu la imizi. Shembe hey. Nalamanzi ngathi angidonsa nje athi angiyongena kona manje shembe. Akusibona bangathandi uzakuwe Nkosi. Lesi sihlabathi nje kade ngikhonjiswa leli dokodo angikaze ngahamba kusona. Ngelahleke kudala kahle. Into ekumele ngenze ngiyoyihlalela noDube esangweni sigade abantu abangena nabaphumayo. Sikhohle nje indawo yokufunana nedodo bese kusile manje kusela ama-hour awu-5. Siyobona ekusenze njani ngoba lokho kwenzeka manje is not very sure. So ngisukele eGoli ngiyafika idodo lelawiswa ngoba kade kwakhiwa la. Oh yeah. Nasenangimisa kuyakhumbula. So manje sengiyabuya idodo lisekho la likhona. Imoto feni. Ngifika manje nje kuseni like Fika manje bungekho. Bengekho ngafika intombi iqhubula phinde ngahamba but wafika ngosuku kwakusuku lesi-7. yeah ngizongenza umdedelo intombi zaqhubula ngahamba. Kwangekho enough ukuthi ngingabamba indlela eThekwini. Manje ngisele ngedwa nje shembe kuningi. Manje ngiyolalela Ngiyajabulela lento engizwa ukuthi kuduke wena. Ngizokuvidiyoraza na udukile. Ngiyajabula. Ngiyajabula. Naye uzidukele la. Mina ngedodo lami udukile. Ngiyekami phela ngala. Phela ngisizonqamula ekami. Ngisho ngasithi impeleni kahle. Yimi ozotshela umphakathi ngiyayicela lo video ngazi singitshela umphakathi udukile. Mhlane nawe kuyosha u4 awulungisele ngisho umkhuleko ka4 udukile uhamba. Kuthandazwani kunje manje akusekho isikhathi sokuthandaza manje. Yabona ngizothandaza khona endleleni. Sithandazela khona ukuthi udukile. Ukuthandazela uJehova akusiza ubona idokodo lakho. Angeke noshambe ngeke azasebenze kunje ngeke ngilibone. Khona into ngiyongena koma mina ngiyongena edokodeni lo mama. Phela indaba enkulu uthi sinqaba nje. Ngiyongena edokodeni lo mama nje. Manje nje seniphethe ihlangu ushamba uthe imgidi yapho man. Siyazi ngizwe inhlansuthi le encane inhlansuthi yasebuhleni estate. Ithe kule vlog yakuyenza ithe izwe. Manje ngiyaxaya ngoba amakhosazana ayaqeda ngisebugedi. Ngiyenzeka ngaqedi qhutsheka aphinda aqede. Asazi sobona ngisazi. Hayi inkinga lokho ukuthi ngifakwe emoto ngiduke ngazi ngafakwe emotweni. Ngathi akambe ngiyolala kwenye imoto wathi sheba kubuhlungu kwami hayi. Kube nje nginekhanda liqinile ngizothi hayi ngiright. Kodwa kuyabona lokuba right kwami ngikhathele. Imagine traveling from Gauteng to here.
ungalali uphinde uduke uma ubusuku bonke awungeke. Kusho ukuthi isabatha ngiyikulona phela. Ula ne. Ngawuduka emthatha. Nawe udukile futhi. But empeli. Angiyazi wethe ngehlelo namhlanje kusho sengiqalelela isabatha ne sengiqalelela isabatha. Khona into yakho. Hayi shembe kwazikanzima shembe hayi. Sixoxela amagwaba bethu. Ngigcine ngilala emotweni yomuntu ngithola neNazaretha elingaziyo la sahlangana nalo kwindaba enkulu. So ngigcine ngilala emotweni yomuntu. Sihlangana neNazaretha. Uthi hawu hey sawubona indaba enkulu. Ngithi yebo. Kwenze njani? Ngisho ukuthi ngidukile akuwe lo. Bangithatha bangisa emotweni yomkhwenyana yakhe. Sahlangana kade efuna ukuye ku-14 eMthatha ngamnikeza inamba zabakhokheli base-Cape Town wayibileyo nto leso. Sengisiza naye sengisebuhleni sengidukile. Hey sibonana ekuseni mfethu bye. Bangilethele no-blankets bakithi. Hayi ngiyabonga shembe. Hayi ngisilaleke bafethu nazi imoto iduma la. Indlela-ke bengikhathele ngayo ngilale emotweni yabantu ngivuka manje sekuyiwa enkonzweni yasekuseni shembe sekuyiwa kothandaza. Hey tha nazo abangiboni ukuthi la bengidukile lapho. Sorry. Angibona nje ngathi ngumuntu oright angivele ngicashela abantu fast. Nje inkinga. Sengihamba ngicusha ngamadokodo manje shembe. Ngisaba nje ukuthi ngibanjwe ubuthongo. Abantu bazongibona ukuthi nje sebegrade abantu ba-clean balungile esabathini. Yena lapho ngisayileyo nto nje shembe. Asengicusheleza ngamadokodo ngenzela ukuthi wema ngahlangana namakhosana intombi ezinhlaka nje show. Yabo ukuthi ngikephi angazi. Kodwa into engiyenzayo ngeke ngiphumele ku-main road nginje. Asoze ngaphumela ku-main road mfana nginje ngeke. Ngicashela nje abantu shembe. Ngicashela nje abantu kuyoze ngingene la kumele ngingene khona. Ngisijame ngene ngoba manje. Ukuze ngibe nesithunzi ngihlonipheke nje. Hey bani, ngomphele lo. Ngicela ukuthi la ugaxela ngaphansi. Ngiyofaka ngingene ethempelini. Hambe kanje. Isicepha hayi kungconywana asinankinga sona kodwa nje umqhele. Ngi-right man. Awubhala sisile